njengoba ngihamba kuyo le ndlela yakho izitha zami Nkosi zigcwala mihla yonke. Ngithanda ukungivova umphefumulo ne and leni yenzayo iyekele because angithandi ukuthi nize la emtholampilo nizodlalela la emtholampilo ne ananto ukwenza le ndlela umuntu bangabhekile la emtholampilo ningilethela ama case are useless ngisho ngathi i-first aid ngidila nama emergencies ne ama emergency so nina ningilethela ama case are useless nenza ilife yami ibhore ngidila ngama emergency kanti lezi zinto ngisifakeleni mina ngahlala eclassini edeskini so angidlala angiyela ngesikoleni fomdlalo ne so lalela la ningathi manibhrekile nizodlalela emtholampilo omunye namhlanje bengidila naye namhlanje uthi hey ubeka emsebenzini uzofika late la umsebenzi manibhrekele endlini zeni ne ningangingisi ningizilani zoningisa niyezwa izitha zami Nkosi yami zikhula mihla yonke abaningi babo